Nginamukele la kwi-channel yethu la esichaza khona amaphupho. Okunomuntu-ke ubuzile ukuthi-ke ukuphupha ngokuboshwa. Ngabe-ke lokho kubika ukuthini? Kodwa-ke uma umusha kule channel bengicela-ke ushaya subscribe. Ucele-ke nabanye bezoshaya subscribe ukuze nabo bezokwazi kabanzi ukuthi amaphupho abawaphuphayo abika ukuthini ezimpilweni zabo. Ngoba hey, ave kubalulekile ukwazi kabanzi ngamaphupho akho. Uma unombuzo ubuza khona la kwi-comment section. Kodwa-ke uqale ushaya subscribe. Uma ukuthi le video ibuka ku-TikTok, ngicela usilandele bese-ke uthatha inamba lapho kwi-bio noma inbox ebese usibuza ku-WhatsApp wethu njalo ekuseni. Akangene-ke la ukuthi-ke ukuphupha ngokuboshwa. Uma uphupha ukuthi-ke uboshiwe, lokho kusho ukuthi-ke izikweletu zakho sokufaka ey'nkingeni khona amaduzane. Kusho ukuthi iy'kweletu onazo uma ukuthi ngumuntu-ke wey'kweletu noma ngithi-ke iy'nkinga kanjalo zizokufaka ezinkingeni. Uma-ke uphupha-ke uphunyuka ejele, kusho ukuthi-ke unesibindi futhi-ke usebenza kanzima empilweni yakho. Kusho ukuthi ungumuntu kahle kahle osebenza kanzima. Noma ngabe yini oyenzayo empilweni yakho ukuze uyi-achieve, kuzomele-ke uyisebenzele kanzima. Uzonqoba-ke futhi izinkinga zakho empilweni yakho futhi-ke uphumelele. Futhi uma kuwukuthi-ke uphupha uboshiwe, lokho kusuke kubika ukuthi ngelinye ilanga uzoba nodumo noma uphumelele emsebenzini wakho. Noma-ke uma ukuthi ungumuntu ozisebenzayo noma ngithi lapho usomabhizinisi noma lokho okuzamayo empilweni yakho ngelinye ilanga kuyophumelela. Mlaleli, uma ukuthi umusha kule channel ungakhohlwa phela ukushaya subscribe, utshele nabaseceleni ukuze-ke nabo bazokwazi kabanzi ukuthi amaphupho awaphuphayo abika ukuthini ezimpilweni zabo. Lapha ku-TikTok ungasithola nje i-channel yethu ithi sichaza amaphupho. Ku-YouTube sichaza amaphupho. Siyatholakala yonke indawo. Na-WhatsApp-ke uyazi usibhalela-ke njalo uma unephupho oliphuphile. Nisale kahle.